njengelilanga nami welele ngakimi. Ukhuluma ngani manje mngani? Ngikhuluma ngosiwe. Indlela iy'nsizwa zimlandela ngayo ungafunga ukuthi unesibungu thizeni sewozawoza. Phela kusuka nensizwa zale phesheya zizokweshela lapha kuyena. Lapho yena uvele ayichithe nje. Nawe lakho ithuba liyeza mngani. Wazibazi mhlawumbe umfokazi obezozibuya kuwena yobeqhamuka phesheya kwezilwane. Hawu, hhayi usuyabhuqayo manje mngani. Umfokazana waphesheya ewelele ukuzozebiya lapha kumina. Hhayi, ngagcina emaphusheni lokho. Hhayi Sithakade, awuzethembini ngomntombi bakho noma uyazenyeza ucabanga ukuthi izinto ezintsha zokufanele. Ake sithi kuyenzeka-ke lokho. Ngingaphendula ngithi nje takwethu lo mfokazi siveteze singisanga kubo. Nawe phela uyoveteza ngizulisa ngakini. Vesane ukuba uvetevete. Hhayi, awubheji wena. Sithalo wemngani isekude indlela emakhaya. Wena ucabanga ukuthi imisebenzi yakho uzoyenza loba njengoba uhambeleze lashona nje ilanga namanzi ungabakhile. Ngiyabuza Thabani, ufuna ukukhalelwa yimini? Ngiyaxolisa ntize kwenzeke ngekuphinde kwenzeke. Uyaxolisa. Ngidinga kusasa ugcwalise lezi phongo lezi ngale karawona. Siyezwana? Yebo antize. Hamba uyolala. Sizopheka kusasa usukha amanzi awena.
ngale ekhaya wemshana ngazi-ke uma ungangifuzanga hayi wemshana. Sazi lapho malume. Yazini malume. Ngoba nesikhathi nelanga seliyashona. Bengiyobheka inkomo ngale sokuphinde futhi yabo. Yabona-ke yiphuzu-ke lelo mshana urani phela hamba ubhele ngoba niyahlupha phela nijahe ingane zabani la mshana yabo uma ungafuzanga mina mshana yobe ehlula mshana ufana nawe Mthembu mshana hhayi yophephela kibo bokuthenga uphela. Ntuli Ntombi. Ungishilele phela mntakwethu. Angiqomanga. Kepha nami angifuni ukuthi ngiqome. Ngize nje lapha ukuzocela uthando kuphela. Ungibona ngani ukuthi ngilana usuzocela uthando nje? Noma mhlawumbe uyanginandela wonke la ngihamba khona? Akunjalo. Ukuthi nje amathonga akithi ajike angiholela ngapha nenyakatho. Kanti ngizofika ngibe nenhlanhla leyo ukuthi ngihlangane nawe. Ngathi khona endaweni engingeyona-ke. Sengicela ukuhamba futhi. Okokuqala uma wathi ngingakhulumi nabantu engingabazi. Okubuhlungu ukuthi inhliziyo ayiphakela. Kungenzeka ukuthi awungazi wena, kepha nginesiqiniseko sokuthi unembeza wakho uyangazi. Ngisacela uqale ungithembise kuqala ukuthi uma ngabe ngikwenza lokho uzonginikeza ithuba lokuthi ngilalele. Ngithwese kuqala kwazi bani mhlawumbe ngizokunika ithuba lokuthi ngikulalele. Hayibo mngani, kanti kwenzakalani nomfana wabantu? Uyazi bedabisa kabuhlungu kanjani? Andilutho awuluthenga lukho luthe udlala ukukhathala ngoba izolo badlala kakhulu ibhola. Phela thina sibone ulusizi bese sithi mhlawumbe ushone no-anti. Kanti lutho-ke bagani alukho lobo lwenzakelile asikhohlweni indaba yathi abantu. Unokwazi ukuthi kwenzakalani?
Akukhipha ukugcina abantu. Aqangithatha. Njalo, njalo, masibe ndawonye, njalo, njalo, masibe ndawonye, njalo, njalo, masibe ndawonye, njalo, njalo, masibe ndawonye. Swing, ngiyabonga ukuthi ugcine inhliziyo yakho. Ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphatha kahle. Ngakho konke nginakho ngizosiqinisa ukuthi uhlezi uphephile. Kwazisa ukuthi wena usuyindlovukazi enhliziyweni yakho. Uwena umuntu osunethemba lokuthi ungiyele ukushaya isikhathi sokuthi Ngifuna wena wedwa eduze kwami mama. Sengikhathele ukuphikisa imizwa yami. Uthande sinalo sando sami. Luyimvela kancane. Luyimvela kancane. Uthande sinalo sando sami. Luyimvela kancane. Luyimvela kancane. Ngikufune eduze nami njalo, njalo. Ngikufune eduze nami njalo. Njalo, njalo. Masibe ndawonye, njalo, njalo. Masibe ndawonye. Ngifuna wena wedwa eduze kwami mama. Sando sami. Sengikhathele ukuphikisa imizwa yami. Ngifuna wena wedwa eduze kwami mama. Sengikhathele ukuphikisa imizwa yami. Ngifuna wena wedwa eduze kwami mama. Sengikhathele ukuphikisa imizwa yami. Ngibonga ithuba, sandwa ngibonga ithuba. Elimnandi ithuba, sandwa elimnandi ithuba. Uma singaba sobabili, angiliboni iphutha, sandwa ngiliboni iphutha. Nguwe wedwa lapha kimi. Timbaland.